Alehlele emhlabeni libuyele kimi lehambasi. Uthi uNkulunkulu uMoses ngikuzwile ukukhala kwabantwana bami. Kunabantu abazokhululwa. Kunabantu abazokhululwa. Uthi uNkulunkulu abambe imeeting ezulwini noJesu noMngcwele abambe imeeting neingelosi azitshela ngeplan. Izwi lakhe makalikhuluma lisuka kuThrone yasezulwini. Singakalizwa abaprofeta ngalo bese kube khona umuntu okhululekayo. The word of God can create. Izwi likaNkulunkulu lingadala. Lento nje kaMoses kuvuleka ama-Red Sea ishayo ezenzakala eGibhithe dala yenzakala. But sisizobona practically. And njengoba uNkulunkulu athi ngikuzwile ukukhala kwabantwana bami, lana bazongicela ngizwe kahle. La nje uNkulunkulu athi ngibabonile abacindezelayo. Kunabantu abacindezela abantwana bakaNkulunkulu. Kuhamba ne-punishment. Akakhulule uNkulunkulu angabulali. EGibhithe sibona idumo azathi uMiriam akaphumela ngayo. Sebanqobile athi ngimbona uNkulunkulu athatha impika afana nezingcola zawo akujikijelwa zikufa. Amen. Kunabanye abantu ichapter ezovala abamendleleni yebandla. Kunabantu esizobayingcwaba bayongcwatshwa ngoba against the church of God, the church of Jesus Christ. Amen. There are people abazongcwatshwa. So qala sonke 2025. Abantu abamendleleni yebandla, bazwana ngani ngizwe, abantu abamendleleni yebandla bazongcwatshwa this season. Because uNkulunkulu uthi sengikuzwile ukukhala kwabantwana bami. And kunenkinga ngoba bayokulandelela noma sekuthi ukhululekile. Ungakhululwa uNkulunkulu awusesesona isigcila. But abantu bakwenza isigcila bathi lo uyohlupheka zafi. Bakulandela bathi lo balo bakhoma ngamakhamu bathi uyahlupheka. Mama lo bakulandela emuva ababona ukuthi baya ku Red Sea bazobhujiswa. Abantu abakulandela ngamagama emuva ngoba kuthe maseka abarilizile uFaro sebahamba abantu abayiSrael wabuya kumasenziswana wathi asikwazi ukuduzana asikwazi ukubayekela bayigcina isisebenzele bona wathatha impi. Amen. Kanti akazi ukubakala nabantu bakaIsrayeli kunesandla sikaJehova phezulu. Amen. Kunabantu ongeke bakhole kulonyaka ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Bazofuna ukukulandela kanti babakulandela baya kahle kwi-trap le-punishment kaNkulunkulu eyi-Red Sea. Bazinikise emanqobeni. Because bazwana ngifuna ukuvala ngalokho eBhayibhelini kune-two enemies. Kunesitha uNkulunkulu adeka itafula ukuthi babone impumelelo yakho. Yena kunesitha kulazibula lakho. Abawuzi Goliath. The enemy who has to die was Goliath. The enemy who has to die is Pharaoh. Bese kunalaba. Yabona abafuna ukuzisa impilo yebandla. Yabona umuntu ofuna ukudestroy umzalwane. Amen. I this season so banqaba. Hallelujah. Jesus. Know your authority. Know the God you serve. Glory to Jesus. Help us with it. Angifuna ukuba mude. Ngikuzwile